Kwakukhona umama owumagasa ushadele kaNgidi. Wabona isibonakaliso. Kwafika umuntu wasezulwini kuyena, wazisho wathi uphuma ezulwini. Wafika kuyena ezokhuluma ngendaba yomgidi. Umgidi ka-14 waqala ngokuthi akhulume ngendaba umkhokheli ma ethi akuyongeniswa eguqa ethi makhosikazi asambeni siyongenisa ingilosi ka-14. Sijwayele thina ukuthi simbuke umkhokheli aqala asukuma ahambe sihlale sisukume sengasemnyango. Kodwa lo muntu wasezulwini wabuza wathi, nisuke nimbukani umkhokheli mayisuka ethi hambani niyongenisa ingilosi, asuke ahambe athi mase ngasemnyango nisukume. Wathi kuyicala lokho. Wasebuya-ke engena endabeni yomgidi ka-14. Uthi-ke umkhombisa umkhokheli ehleli phansi, umkhombisa uthi buka lapha kumkhokheli. Uyayibona lezi nyoni? Uthi lo mama yebo ngiyayibona. Uthi izona eziphethe umgidi ka-14. Uma akufuneki umuntu ongena umgidi usuqalile ngoba lezi nyoni eziwu-2. Uma-ke waqala umkhokheli washaya ngonyawo lokuqala, iyasuka inyoni eyodwa ivale. Ashaye ngonyawo lesibili ivale. Abangena ngemuva befika sekuqaliwe ababhalwa ukuthi bagidile 14. Lelo gama umuntu akabalwa kulona. Wasethi-ke lezi nyoni lezi eziwu-2 ziphethe umgidi, uma sekuphela umgidi ziyahamba. Uthi-ke kulo mama, ngoba lo mama owayebona lesibonakaliso wayembethe inansuku engakawufaki 14 engakasini. Usethi-ke uyazi ukuthi nina anisini nalaba baka-14. Wavuma umagasa wathi yebo ngiyazi. Wasethi-ke uma umkhokheli ehlabelela eza ezokhipha ulayini kunina, anosukuma nisheshe ngoba umbuso wezulu uyaphangwa. Ningabombuka uma eza, anosheshe nisukume ningene kulayini ngoba umbuso wezulu uyaphangwa. Waphendula umagasa wathi umkhokheli wethu thina ugugile, akasasinisi, akahlabeleli futhi. Kukhona umama osisinisayo. Wasethi-ke lo muntu wasezulwini, mina ngisho yena-ke lo onisinisayo, nisuke nimbukani-ke uma eza, anosukuma nisheshe ngoba umbuso wezulu uyaphangwa. Uthi-ke umagasa walala lapho waphaphama ebonele isibonakaliso. Wabe sethi lo muntu kuyena engakaphaphami wathi-ke ngifuna lento uhambe uyitshela umkhokheli. Uhambe uyomtshela ukuthi ngifikile, ngiphuma ezulwini ngizokhuluma kanje. Wathi umagasa walala waphaphama. Waphinde walala, waphinde wabuya futhi lo muntu wasezulwini. Wahlala naye kwaze kwasa, wahamba ekuseni. Wabuya-ke umagasa washona kamkhokheli wayikhuluma lento, wabuya wazoyikhuluma ethempelini. Wathini esebuya kwesibili? Wafika wakhuluma into efanayo, noma esebuya kwesibili wayesakhuluma yona lento akade eyikhuluma naye. Lento ayetshelwa yayivele yenzeka ethempelini njengoba injalo. Uzoyikhuluma nje vele kwenzeka kanjalo. Wezokhuza ukuthi akungenzeki ngalendlela okwenzeka ngayo ukuthi abantu abanye bangene sekusinwa. Ngokuthi asazi kuyenzeka umuntu angene sekusinwa nomunye angene sekusinwa, azi ukuthi yena ugidile ku-14. Kanti kuthiwa-ke uvela cisho nje lowo muntu kuthiwa ubengekho kulayini.
Iyaphela-ke lapho. Le yakameyiwa Kwakukhona umama-ke wakameyiwa. Lo mama engalihambi lwesine engayi ku-14 enqeni aye maye ezwile ukuthi kuyavuma kuyena. Kodwa kwathi ngelinye ilanga umkhokheli wamnikeza uLwesine wathi amakhosikazi awaye kuyena. Ahamba amakhosikazi aya kuyena afika. Kwathi mase kuthiwa akaguqe akhulume sekungena inkonzo yoLwesine. Waphakama wahlabelela waphakama. Waseyasho ukuthi hhayi ngiyabonga ukumkhokheli lwesine lwakho ubesevele libonile. Kodwa unenkinga njengoba engalihambi uLwesine akuvumi ahambe kuLwesine. Naku-14 akuvumi ukuthi aye. Uyakhumule noma esegqokile. Kodwa uthi kwafika inkosi kuyena yazombuza ukuthi akayingani kuLwesine. Uthi wayiphendula inkosi wathi akazi. Yaphinde yabuza awuyingani ku-14. Wathi angazi baba akuvumi. Uthi yathi inkosi uxakekile. Ayisebenzi indoda yakho, iy'ngane zakho ayisebenzi, kodwa wena uhleli awuhambi. Uyakwazi ukugida wena? Uthi yena wathi uyakwazi. Yathi inkosi hlabelelana, ufuna ukubona ukuthi uyakwazi nokugida. Wahlabela isihlabelo sithi waqala izitho walithinta unakana. Uthi waphakamisa isandla ingalo yokuqala washaya ngonyawo waphinde waphakamisa esibili. Washaya yathi inkosi ima-ke uyakwazi, ngiyakubona ukuthi uyakwazi. Kodwa-ke wena ngiyowufuna u-14 wami usulele usumathambo omhlophe. NoLwesine lwami ngiyolufuna usulele usumathambo omhlophe. Iy'nyawo zakho zokhukhumala zibe ngaka. Uthi zakhukhumala ngaleso sikhathi iy'nyawo zakhe zalingana nobuso bakhe. Yathi uyogida zize ivuvukale ulokhu usinile. Ukhokha zonke labo 14 ukhokha labo Lwesine ngabahambi waphaphama. la ethi ubeselibonile uLwesine lakhe uthini? Ngechaza. Uthi walibona uLwesine esazothunyelelwa ukuthi kuze uLwesine walibona ngesibonakaliso elele. Kodwa abantu ababekulwesine babuthuka. Uthi wabona umkhokheli waqhamuka ngapha ngasempumalanga. Uthi-ke kwase kuqhamuka umama umbili edilike entabeni eshona phansi ewelela kwakhe. Wadumala elele ngoba wabona abantu bebabili kuLwesine kanti abantu kuLwesine babezogcwala babe khona. Wabe seyajabula-ke sibona abantu bebaningi-ke endlini kwakhe. Kwenzeka njengoba ebonile ebusuku ngoba phela ngizochaza ukuthi umthandazo khona wakhetha ukuthi awufunde. Ngokubona kwakhe esibonakalisweni wayebone kanjani? Wabona uLwesine umthandazo ufundwa ilo mama ambona edilike entabeni. Babe babili kwakumkhokheli nomunye umama wafika lo mama wafunda umthandazo. Kuthe mase kungena inkonzo yomthandazo wase umkhokheli ecela lo mama yena ambonile ebusuku efunda umthandazo. Wathi bengicela usifundele umthandazo wabe siyawufunda. Kodwa wathokoza ngoba wabona abantu sebegcwele indlu kanti wayedumele eyitshela ukuthi abantu bazoba babili enkonzweni yakhe. Kodwa-ke ekhuluma le nkulumo washo futhi wathi namanje noma sengayibona le nkulumo inkosi ukuthi angisukumanga. Ngaqhubeka ngahlala. Bese kuba khona intshumayelo yomunye umama waseMlazi. Lo mama sasabatha naye. Wahlala ekhaya inyanga ezisithupha engayi ku-14 esabathini. Lwesine angazi noma weya kodwa u-14 wengawuhambi inyanga ezisithupha enqena ukuya uthi wevela akhathale nje. Uyasuka uyafika ku-14. Uma efika ku-14 hayi kube kuhle. Sijabule sibe nayo inkonzweni namhlanje siphinde sibe nayo futhi ngakusasa. Bese kuyanikelwa hayi futhi naye afika anikelele zonke lezi nyanga zakhe
abese eyagoduka ayolala ekhaya. Bajwayele abantu ukuhamba-ke nje bayolala baphume noma ngo-2 abanye baphume ngo-3 bahambe bayolala emakhaya. Uthe eselele lo mama kwafika inkosi kuyena inyanga izulu. Yathi inkosi ubukhona ku-14? Wathi yena yebo baba. Wagida wathi yena yebo baba. Yathi inkosi hawu kwaba mnandi nje. Uthi yena hayi impela bekumnandi baba. Ubuhlaleleni ungayi ku-14 inyanga eziyisithupha? Baba benginqeme bekungavumi nje ukuthi ngiye. Yathi inkosi awu bengingavumi. Uthi yena ehe. Yathi inkosi uthe uma ufika wenze njani? Uyile kumkhokheli uyomtshela ukuthi uphumaphi? Athi yena cha akayanga kumkhokheli. Wagida namhlanje wagida kusasa waze wanikela. Athi yebo baba. Yathi inkosi lalela-ke umnikelo wakho wena ingilosi ayuthathanga. Umuntu okade engayanga ku-14 noma ngabe inyanga eyodwa uma efika ku-14 kufanele ayotshela umkhokheli ukuthi uphumaphi ukuze ingilosi iwumukele umnikelo wakhe, ngoba uma engashongo ukuthi uphumaphi iyawutshinga. Wena-ke unenhlanhla vuka ekuseni-ke manje uye kamkhokheli ukuze ungalahleki umnikelo wakho. Uyomtshela ukuthi kade uhlelephi wena inyanga eziyisithupha. Waphaphama ekuseni wavuka kakhulu futhi wagibela waya kamkhokheli. Umkhokheli wangqongqozelwa uyena esalele. Methi uyavula uyena adinge nje umkhokheli ukuthi yini. Amchazele ukuthi sekufika inkosi kuyena kanje kanje kanje. Usezoyibika manje ukuthi kade kephi inyanga eziyisithupha. Wafika washo ukuthi umkhokheli benginqena. Yathi inkosi kuyena umuntu mefika ku-14 noma ngabe ilo kade engazange aphule ku-14 ubeka isikhwama sakhe ahamba aye kumkhokheli ayombingelela. Ongariphothi lutho nje. Uma makhosikazi mefika wonke mefika kufuneka umuntu abeke isikhwama sakhe ahambe aye kumkhokheli engakaxoxi nabanye abantu usayoguqa lapha abingelela umkhokheli asuke lapho bese eyohlala. Yathi inkosi into obekufanele uyenzileyo ubeka isikhwama sakho la usishone kumkhokheli. Uye woyibika ngoba unecala. Ngiyezwakala. Ngeke ngakuzwa uthinta indaba yolayini oyinhlakanhlaka. Cela-ke usihlephulele nje lapho ukungeniswa kwalayini ukuthi ungeniswa kanjani ube awufune ungene uyinhlakanhlaka ufuna ungene kanjani. Umgidi ngomthetho ko-14 kufanele abantu kunabasinisi abakhona ko-14. Kuyenzeka kube umkhokheli osinisayo uma esaphila. Uma ngabe esengasaphili uyathatha omunye womama athi akasinise. Kufanele ukuthi bonke abantu uma begide bangene ngolayini, kodwa ulayini wokuqala ngalesikhathi kuqala igama lokuqala abaye basukume nje abantu bame bonke ngendlela efanele ukuthi kuqala kugidwa. Mase kuhlatshelelwa kufanele basukume bame la kuzogidwa khona bame babe ulayini bese ke kuyaqala kugidwa. Mase kuqhubeka nomgidi-ke sekufanele ukuthi-ke bakhishwe babe ulayini bangene basine kuphinde kungena abanye ngendlela efanele. Lo mama wayebona lento wayeyibona ngoba ethempelini lakhe babe ingenela noma kanjani kuzoqala ukusina kukhona abantu abawu5 ugcina ulayini usugcwele. Negama lesibili mase kufanele kusina abebhandi bazosukuma ngaleyo ndlela yabo noma bani ayisukumele ngesikhathi sakhe noma bani ayisukumele ngesikhathi sakhe. Ingilosi yayikhuluma sengihlanganise intshumayelo-ke manje yalo obone isibonakaliso-ke manje sekuthiwa omama bebhande nabo kufuneka 14 bangene ngolayini mabesina bangangeni bahlakazeke, ngoba lona obone lento ethempelini lakhe omama bakhona bebengafakwa ngolayini. Kufakwa into ethelelo ngolayini nomama benansuka
bengena ngolayini. Laba bayisukumela ngendlela abathanda ngayo. Usho ukuthi uNkulunkulu wayibuka lento ukuthi hayi ayilungile. Waseyiveza komunye umama ukuthi cha. Le ndlela enisina ngayo ayihambi. Kufuneka nina ningene ngolayini nisine ukuze niqale kahle kanye nonke ngoba ningena amahlephu. Kungena abantu abayisithupha baqala umgidi kugcina sekugcwele ulayini. Kanti laba abangena kamuva isuke isivalileke le yanyoni eyaphinde yavezwa ekuqaleni. Le ndaba yenyoni isethempelini elilodwa nale yomgidi wenhlakanhlaka yomama. Lo wenyanga ezisithupha usemlazi yena wayekade esabathe emlazi owahlala ekhaya. Kubalekile ukuthi omama uma umuntu ekade engekho umuntu makade engekho nje ku14 ngabe inyanga eyodwa kudinga yolubika lolu daba lakho ukuze umnikelo wakhe wamukeleke enkosini. Kuphinde kube khona enye intshumayelo futhi yendaba nje eyavela. Khona umama wayesebenza uyaya ku14 eyonikela 14 kodwa uLwesine ke engalinekeleli ngoba wayesebenza. Kodwa lo mama uthe meseyeke ukusebenza wathi elele ebuhleni wabona abasezulwini behlukanisa iminikelo. Ingilosi nje ihlukanisa iminikelo. Uthi kunezikhwama zemali engathi ezasemabhenki. La umnikelo woLwesine zayihlukanisa umnikelo wesine umuntu nomuntu ngegama lakhe. Uthi ke lo mama kwakubhaliwe ukuthi usibani bani lo ishumi lakho liyaziwa ebuhleni ukuthi leli lakhe isho wena imali sihlangene yonke yangoLwesine ihlangene nje. Kwabhalwa wabona amagama amakhosikazi asonta nawo ahamba uLwesine. Uthi yena la ngaba khona lakhe iphakethe elifaka imali. Wabe seyayibuzela ukuthi pho mina nangangibala la mina njengoba nifaka lana imali. Uthi lo mama izwe lamphendula lathi wena ubungalinikeli uLwesine. Wena uyakweleta ke. Noma ngabe uyasebenza kufanele ulinikelele uLwesine. Unesikweleti ke wena kufanele usikhokhe lesikweleti. Kufanele usikhokhe. Ayikho imali yakho wena ela yangoLwesine. Sibhala abantu thina abanikelayo ngoLwesine. Angithi uLwesine silinikelela 10. Uthi kwakucoshwa 10 kufakwe ekhwameni. Uthi ke kwathiwa le mali akayikhokhe. Waphaphama. Hayi le ndaba wayikhuluma kuLwesine ukuthi hayibo nginenkinga kuthiwa nginesikweleti sikaLwesine. Kuthiwa noma ungasebenza ukhokha uLwesine wena imali uyiphathise uyihambise ngoba unesikweleti. Uthi ke lo mama ke wabe seyaqala wayikhokha le mali. Ekhokha into angayazi kodwa ukuthi ukhokha mali yini. Wakhokha wafaka u20 wafaka u30 wafaka. Labuya izwi lathi kuyena usuyaqeda. Sekusele 25 rand. Uzofaka lo 25 rand ubusuqhubeka ke kahle kuLwesine. Sabona ukuthi uLwesine kanti mawukade ungekho ngoLwesine musufikile khokhela uLwesine oludlulile. Uma kunoLwesine abake bakuphutha izinyanga ngeinyanga bakhokhele labo Lwesine. Ufaka imali nje ubheke eceleni. Kodwa ke khona abantu abanenhlanhla. Lo mama wabona lesibonakala sinenhlanhla kakhulu ngoba yena uthe esaphila watshelwa ngesikweleti sakhe sangoLwesine. Hayi. Siyabonga ke. Ukhona umama owabona isibonakaliso sokungena komhlangano. Uma ungena umhlangano uzongeniswa umhlangano lapha ebuhleni. Wakuyongenisa umhlangano. Uthelele uthi wabona ishidi elimhlophe elindlalwe kusuka ethempelini liyophuma ezansi lapha ya. Sasangena sonke esilandelana amakhosikazi engakakhuphuki ukuya phezulu.
uthi kuqala ehlatshelelwe kungena amadoda alinyathelele lishidi ngey'nyawo zawo elihle elimhlophe endlalwe lapha emgaqweni. Hhayi uthi wamangala wase ekhuluma yena ethi hawu kodwa labantu bavele banyathela ishidi elindlaliwe elimhlophe bebengaliboni yini kodwa bahambelani phezu kwalo. Uthi kwathiwa kwakhuluma izwi lathi izwi cha. Uyabona leli shidi endlalwe la ilona elibala abantu abawungenisile umhlangano. Labantu laba abaphuma ngamadokodo bebalekela ukugcwala abaphume ngamadokodo baqobuke sebeqobuka ethempelini ababhali ukuthi bawungenisile umhlangano. Ababalwa kubalwa abantu abangene ngesango bakhuphuka baze bayongena ethempelini kusukela emadodeni kuze kuyofika ey'ntombini kuze kuyofika komama. Uthi waphaphama wamangala ukuthi hawu kanti sibalwa kanjena masingena laphaya. Ngempela-ke bakhona abantu abaphuma ngamadokodo bebalekela ukugcwala nokumpintshana okwenzeka laphaya. Kodwa-ke thina ngoba sesezwa ngalo mama lo owabona le ndaba safunda isifundo ukuthi uma kungenisa umhlangano hamba la kuhambe khona abanye abantu. Ngiyabonga.